Well, chef mine. You want some more to the change of mind? Yes. I am on through the spiritual is come down. I walk away from sickest days. Those ladies can see the why she's Mashiach? She put Mashiach because she wanted to look Ayoba. Oh, she's Ayoba. Good lucky. Get me something to bob the Shia. I want to bob the hair. Otto Mama is called to the Shia. We want to bob the Shia, guys. No, for now, because of makeup. So that your makeup will be before and after is important. Everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back in another video leadership UMaDlamini. Ayibakithi akisho ukuthi ngithini kodwa yey intombi kaDlamini ayiyashaya isilungu bafethu idida belungu abanikazi baso isilungu. Engikuthandayo ke ukuthi mangabe sikhuluma lesilungu sabo sakhe, guys, laba suke khuluma nabo bayamuzwa ngempela futhi understanda ukuthi usuke ethini. Yabona ke la angazi ukuthi ubethi ishiya lenze njani, liyagcwaliswa noma uthi lenziwa njani. Kodwa ke nani seniyoyigcwasela ke kulo ndawana. Lena ke iModish Salon eyavolunteer ukwenza uMaDlamini ikhanda kanye nobuso. Mangabe uyifuna ke ungayibheka lapha na inkundla zokuxhumana bese nawe uyabavakashela ke. Guys, ya nje wanhleze nimbona kuMaDlamini ke emuhle eyimbali yasemawuzeni futhi njengoba nje esewumuntu ohamba nje imicimbi uMaDlamini. But ke yabona one thing about uMaDlamini, guys, uyahlonipha. Uyazi uMaDlamini ukuthi uganile, ushadile, unodali. uMaDlamini uyaheza, guys. Ngiyazi ukuthi nani heza abanye. Uyaheza uMaDlamini, engahezanga ufaka ingubende ukuthi nje aze imbone efaka ibhlukwe. Ufaka ingubende, mengafakile ingubende kodwa nje uyaheza noma ufaka isigqoko noma ufaka ingubende, but nje uya represent ukuthi ngempela ulotsholiwe lo muntu uthathiwe. Yabona nje, guys, uMaDlamini no she's a leadership angifuna ungasho. Ngicela, guys, nihlazina nilele kahle le video, nilele nje kahle ebese ngiyamlalela uMaDlamini bese ngiyangitshela ukuthi ukuthi uMaDlamini bethi wenziwe njani ngaleli yashiya lela. Bethi lifakwe lithishu noma kwenziwe ngoba ngizwe nje sethi hayi good luck. So hayi, guys, ngicela ni comment ngeNzansi. Bye.